khona uThamara la khona umyezo ngicela abakhulumi bobabili ukuthi batheni kakhulukazi igama lami ngoba nangu umyezo ukhona nangu uThamara ukhona abakhulumi bowu2 kodwa ngifuna ukuyizwa mabekhuluma. My king my king all right yeah I know ukuthi no bengizosho ukuthi kuphela angaqala uSiya ngoba mina igama likaBhaka ngalizwa ngaye bengingalazi ngisho ukulazi so mhlawumbe yena usengachaza ukuthi lize lingene aqala ngintroducele ukuthi kunomuntu ekuthiwa uBhaka ongaphansi kwakhe kwakusukelephi ubani mhlawumbe wacela ukwazi into kanjalo ukuthi unabantu yena abawubani okay kulungile ngiyakho Thamara awungene emiyezi nabe ngizokuprotecta if ekushaya nge-psychology my king into ekanje ngifuna uqala nje ngiqale kahle ekuqaleni even nakuma date nomuntu uMax ngicela ukumxolisela lolu daba lolu akazi uMax wafika efikisela uThamara esemlethe kumina akanalo ulwazi lezinto eziningi okunye usale endleleni futhi uMax akaze uMax ukuthi ufuna u2000 akaze uthola u2000 uMax uzwakala esebuza imaThamara into enje ufuna ukumnika ithuba sokunika nakhululeka bengazi-ke angazi-ke ngokwami enginakho ekhanda bengazi ukuthi u2000 okwafika kulokhuzana kuMax lapha mana Thamara Thamara makhona into ayishoyo ngiyeza ngikhohlwa uzomiswa yithi ngicela nimmise kuleli la 2000 imaThamara njengoba sikhona la sifuna ukumuzwa yabo wena makhona ipoint olitholayo ngicela uthola into yokubhala ulibhale phansi ipoint yabo uma sewukhuluma angeke uzokuphazamisa nawe ngoba sifuna ukumuzwa lana kunabantu abahlakaniphe kakhulu khona ngisho amajaji abukayo asenkantolo la khona amaphoyisa khona othisha khona abantu abasezingeni khona apolitician ahlakaniphe kakhulu alilalele khona abaphathi bamaphoyisa bala khona igebengu khona somabhizinisi abala so asikwazi ukukhuluma njengengane emjondolo yabo so nje ngicela ulinde akhulume makhonto angayizwa kahle ibhale phansi sizokunika ithuba sizokuprotecta nawe kuyena mayisengena emlonyeni. Angisazi nokuthi kambe umbuzo ukuthi ngicela ungiphendele umbuzo king umbuzo uthi ngithi mina nangu Thamara nangu wena uthi uThamara nikhulume nobabili nafaka igama lami yabo usuqalileke wena uthi uyakhuluma then uyangena ngiyayazi ke lento ukuthi umuntu uma ukhuluma ungena ugcina ulahlekelwa yabo ngiyayazi yona ufuna ukhulume ukuze ukhona ukuyikhuluma into ayishoyo ayibhale phansi mase ikhuluma naye ngekumphazamisa so bese sivula ke into ukuthi ubeke ngamaphoyisa sobe sewasho yabo ngoba singenele lento la azike indaba ezisilindile yabo ugcina ukhuluma ngo2000 wathi nangu Max ukhona uyazi iqiniso. Bengingakwazi ke lokho kokufika kwa2000 rand kuMax. That is my first point. But ke initiating all of this kuze kufika mhlambe namagama abantu nganginethemba lokuthi noma nganginesicelo ngayitshela ingane ngathi ngizocela abantu abakukuthi basisupport ngoba baningi abantu kwezinye zezinkulumo zakho abahappy ngazo ngaledozana ngamention ukuthi angeke ngihlule ukuthi mhlambe ngikhulume nabafowethu abafana noSibanibani basize ngalowo mkhankaso lo ukuthi sikwazi ukuthi ube impumelelo ukwazi ukuya phambili wenzelwe into enjengesipho ilapho into lapho yafika khona ilentozana igama lakho king ifika kanjani igama lami lingena kanjani njengomuntu esasom approach noma kwaye approach ukuthi ena akwazi ukusilekelela emkhankasweni esasenawo. Okay usuqedile. Yes. Okay Thamara it's your turn sis. Okay mina ngicela ukuqala ngalena ka 2000 ongafikanga kuMax uSiya ngesonto wangifonela ngangisasemakhaya wangibuza impilo ngamtshela ngathi ngiyaphila wasengitshela mina ukuthi mina kuthiwa ngibonakala eBhalitho ngambuza ngathi inkinga ayinanga waphela ngasekhaya lapho wakhombisa ukuthi mhlambe beyincokola wase engitshela ukuthi Thamara sengithathe u2000 wami and okwesibili lento ngikhuluma na live ngayisho ngithathe u2000 ephaketheni lami ngawunika uMax
ngoba angithandi umuntu elokhu engi-WhatsApp engisendela ama-message esengifuna into yakhe. Yingakho naku-live wami odlule ngize ngasho ngathi uSiya uthathe u-2000 wawunikeza uMax ngoba ubebona ukuthi udrink ufanele like u-2000 iwona mali efanele ukuthi kube ye-drink. So nami lo ongakuyena uSiya u-2000 kusho ukuthi okadrink ngiyamupha wona ngoba ngesonto uyena wangifonela wangitshela wathi usenikeza uMax u-2000 akaphike uma ukuthi nginamanga. Mana-ke ake ngicela ukungena bababa. Babuzama. Mhlambe enkulumeni kaThamara angisezi kuyiqala le kuMyeza. Enkulumeni yakho ngizoyithatha from live wakho. Wathi uMyeza wanika uMax u-2000, right? Yes. So wawusuthi ubona ukuthi ke kushuthi ngoba ethathe lo 2000 awunika uMax, kushuthi iyona mali kadrink esebenzayo u-2000. Wawusuthi akathathe wona lo 2000 wakho okuye kube iyona mali yakhe kadrink, ne? So ngibuka la ingabhalansi ke lento. One, what if uMyeza ubethatha lo 2000 omnike wona? Wawusenika uMyeza. Uyabona ukuthi uMyeza wawunika uMax. Uyabona ukuthi uMyeza akasasele nalutho. Yabona? So ithi into ke at least ke siyazi ukuthi kwaba namaphutha ekuqaleni. Wathatha imali wayokwenza izinto engabanga successful ne-feedback mhlawumbe uyitholanga. Kodwa ulentoza umphathi uMyeza egcineni akasele nalutho. If ngempela amnika uMax kodwa nangu uMax lapha phezulu babuzama ngizofisa mina lento ukuthi ephawulela lapho nje before esithuke uMax ephawulela lapho ngiyakuzwa Ngicela phela benithe nizonginika nami. No ngifuna ukungena kwiThamara la masango mfethu ake simnike ithuba lakhe nje uLokhuzana uThamara ngoba sesi unfair kuyena simvalile ngesikhathi ukhuluma uLokhuzana uMyeza ngimyekeleni bengabe ukhuluma wena is because ubuzwakala as if nawe vele uyamprotecta uThamara kodwa sengiyeza ukuthi okay uyamprotecta kodwa usuveza enye into ukuthi uma ukuthi kanje ayibalance equation Thamara ngicela ukuxolisa mina kumele ngiprotect ungazi ufile ukuthi awuprotectiwe ngibe ngikhona ngifuna iqiniso over to you Mshana. Lesibili ngoba nithe ngwabhale phansi njoba nje uSiya eseshilo ukuthi uyena owazi decidela ukufaka igama likaBhaka. Akekho umuntu wake wathi siyafaka igama likaBhaka ngoba ungcono ngoba usho phambi kwabantu wathi imina King engafaka igama lakho ngephuzu lokuthi uNazini Philisana. Angikho wrong mina lapho ngoba uyena owafaka igama likaBhaka. Okay kancane kancane Thamara kancane ngoba ngiyakubona ukuthi ngiyayi-understand le level okhuluma kuyona yabo ile level le ethi awuthi ngivele mina ngibaprove wrong. You understand? Lana sisebenza ukukhuluma wrong sisebenza ngeqiniso ngoba mina la kahle kahle kwayinto esiyikhulumayo ngokwami mina ngifuna iproof kahle kahle ngisebenza ngofakazi ngoba engase manje mina kuthiwe ngiyadecide ukuvuka ekseni ngiye court uyabo ngiye ecourt ngivulele wena i-defamation of character ecourt bazofuna ubufakazi uma ngenjalo like uzofandwa guilty uyabona. So angikwazi ukuthamala ukudlala hide and seek. I can't play mind game. So ngiyabona la ukuthi kunama mind game. Wemyeza ake uphinde ucacise la ukuthi igama lami ulifake endlelani ngifuna ukuthi Thamara ezwe kahle before aphawula ukuthi igama lami ulifake kanjani. Angiqale la my king. Excuse me. Into adibaleka kakhulu lana ileka 5k ka card ukuthi unocard lapha kwezemali. Moving forward ngikuchazele ngathi ngamtshela umntwana even noma kade engakafiki la ngamtshela uThamara ukuthi ngizocela uThamara ushilo ke lapho wathi leka 5k akayazi isukaphi and akakazi kuthiwe khona u5k oza kumina futhi bonke laba ngicela ngo 5k bayangidakelwa uyabona wonke umuntu nje othi 5k uyaking Bhaka iyangidakelwa lonja uyabona iyangidakelwa nje yabo. So njengamanje ngithi mina kuwena ngimbambile uThamara isikhathi sakhe ngithi Myeza angifuni ukukhuluma into ende ngoba kusona isikhathi sakho ngifuna ukulungisa uThamara ukuthi igama lami lingene kanjani ngoba i-mind game uThamara ayidlalayo ngiyamuzwa and uhlakaniphile angimncome lapho yabo but cacisa wena ukuze athi noma ephawula aphawule emazwini owashilo
ukuthi uthini ukuze ungagcinakali kuthiwa ushilo kanti wena usho enye into noma sikuThamara usho enye into kanti usho enye into ngenhlanhla abakhona abantu bazositshela if wrong. King igama ngiphinde ngalusho naseqaleni kade engakafiki ukuthi lavela as a potential donor yabantu mhlawumbe engakwazi ukuba approacha abakhona emphakathini esiphisana abangakwazi ukuthi basupportele i-campaign yethu lavela kanjalo King. Supporta kanjani i-campaign mina ke lokho like ukucela ukusupport i-campaign lesasinayo King yokuphusha ukuthi enzelwe something. Oh nami ngifaka inyoko. Yes King. Thamara ngicathi uyamuza Thamara ngenza kumyeza ukuthi manje uyasishaya inkulumo njengobesho uthini wena? Mina ngokwami nami ngithi okungenzeka ukuthi igama lakho walifaka as abantu abazomsupporta yena abaziyo ngoba nje ngishilo nasekuqaleni ukuthi walifaka as wena walifaka ingangokuthi wena ngaphansi kwakhe uzokhona ukukhuluma nawe nisizane ngalento le ayifuna ukuyenza yena waseke kumenshina ke nawe emenshina nabanye la ngena kanjalo kahle elifaka yena. Cha uThamara ngiyabonga mina ngoba into ekade ingihlupha la ile yokuthi igama lami lingene ekuthenini kumele ngikhathele u5000 yabo and abantu la eSouth Africa yazi lonto ukuthi uKing Bhaka naye ubefuna u5000 enganeni khona nje abanye engisazodila nabo one by one ebesebenza ama content ngaliyona uyabo ukuthi uKing Bhaka ufunana emalini yengane. Yebo. Hayi cha mangathiwa mhlawumbe ngiyabuza noma ngabe ubani okhona la ku live ngoba mina leka 5k noBhaka angiyazi ifike nobani mangabuza kahle ifike nobani lo ukhiphe nje lela 5k ubani lo mina ngangeke ku live yabo kodwa indlela engithema ngibona ama content abantu yabo ngabona sekukhulu ukuthi umyeza uMax imina besifuna imali enganeni yabo umyeza uthe letha u15000 uyohlukanisela uMax ahlukanisela uKing Bhaka bese kuba wowakhe abantu bavele bababaza ukuthi uKing Bhaka wonke emalini yengane kanjani yabo ifika njalo kumina kodwa ngubukanga ulive wakho yabo. Hayi lona igama engalifaka ngoba wase usubhilonga kubantu ababalwa usiya ukuthi bangaphansi kwakhe showcase ifane bathula ikhathi kodwa ka 5k angiyazi and umuntu wamention igama lakho siya ngoba ngisho ukuthi nje maningi usiya amagama awamention la ngithi maningi ngicathahlulile ku10 mangabe ngaphosi kade kusho wena la ngithi ya bakhona abantu abamentionile ngokuthi bayamsiza mhlawumbe bazomenzela ama video ngoba ngishilo nje mina nje kumina wabala ukuphakela umthakathi wabalungizwe leli elakho my King khona into engicela ukuyiveza la kodwa engicela ukuyiveza la ebalekile uma kuthiwa ke uthi usisi la uthi uThamara la wakubala ukubala njengabantu engathi kumele ukuthi babhekelelwe emkhankasweni. Yet before the statement bengisho ngithi mina ngathi approach noma ngiyikhuluma as a potential donor so ma usekubalwa abantu bokhathi njengomuntu wavela njengomuntu oyocela ukuthi asize as a potential donor sekufika kanjani ukuthi mhlawumbe usunawo usunengxenye yokhathi kodwa futhi into injongo mina donator support umkhankasi uyena usiya owaziyo lapho ngoba uyena futhi obe nabantu ahlele bahambisa phambili njalo nje usiyame ekhuluma befaka amagama abantu ube nalolo limi nje lokuthi yena ucheme nobani mhlambe unabantu abamsupportayo mhlambe angene la King Bhaka bengizonxusa Magumede ukuthi mhlambe awusilekelele la ukuze lento sizoyinqamulela isheshe siyigoqe ngoba singakhuluma mfethu angiqale ngiconfirm kuThamara useqedile yini ukuze ngoba la umuntu wesifazane kumele sibe fair kunakuyena ngoba umyeza ngimbuzi ngathi mina usuqedile yini wathi yes sekumele nakuThamara aqede. Thamara uyamuza umyeza ukuthi uthini umuntu bengabe i-potential donor Thamara usuke ezosupport i-campaign either nge-availability noma ngama-funds noma nge-transport noma nge-airtime usupporta i-campaign.
there is no way ukuthi umuntu ozofika afaka u10,000 athi ngiyayisupport icampaign kuyaba kusasa useyahlukaniselwa u2000. Kumina it doesn't make a business sense. Angazi noma it's me or kodwa nabantu bazong-understand ngoba ngiyanizwa nobabili nikhuluma ngokuthi I am a potential donor at the same time umyezi uyabelieve ukuthi bakukhona mina uvikelekile yabo. So as a result iza kanjani ukuthi kumele ngithole ishare ngoba mina kumele ngifake imali ngincamela ngisho uMasango mina uMasango umfowethu lapha ngiyamncamela okwathi sekuvalwa wathi nzama siyawabona amabhilidi owakhayo nama-estate owakhayo emakhaya sicela ufake ngathi mina ngeke ngikwazi ukufaka ngoba i-content kaTamara idivide abantu kodwa ngoba uhlakaniphile uTamara uzoqhamuka nenye i-content usmart lezo qhamuka nayo ayibahlanganisa abantu ngiyofaka noma imalini yabo ngoba nanamanje uma i-proof ukuthi uTamara akakwazi ukuyikhipha and isiyavela lento ukuthi igama lama ngenanga ngokuthi ngifuna imali kodwa umyeza okade ethi kunabantu abangaphansi kwakhe azofuna ikhathi wangababala amagama wena Tamara uyacabangi ukuthi wena Tamara umyeza ubelokhu ethi ikhathi and kufana naye lokho okuloku efuna ikhathi ukuthi ikhathi ihamba kanjani uyafana naye umyeza lokho yabo kodwa amagama akawabali into egcine ishilo uthe uyazana noKing Bhaka and uqinisile siyazana ngoba sike sifonelani yabo ngayo yonke ngiyabona sike sifonelani. So uma ngabe ke manje elimention igama lami kwamenishina nawo phakathi umthakathi kwamenishina nawo abanye abantu ongafuni ukubasho you understand yini mase ukhuluma ngemali ekhathwayo bese kufakwe lami igama as if ngi-expect ukhathi lapho yethi proof ayikho Tamara mntanami kodwa nabo mntanami ukuthi nibancane nizozicomplicate ngampela nibancane. Ngiyabona mina King Bhaka bengithi mhlambe bamzama asilungise lento uma sebonile indodakazi ukuthi ushayisile bengilindele igama lokuthi uyaxolisa ngoba uyababala abantu ababaliwe before yabona so abaveli lapha kuyikhathi ngoba mhlambe labo 5,000 bebengagcina besondela ku50 kube kuthiwa uba edilo ophakela umthakathi abathathu out of 5 esisabatholile njengamanje bengifisa mina ukuthi ehlele ngezansi ukuthi hayi ushayisile uyaxolisa uyalibona iphutha lakhe for umuntu omdala onjengoKing Bhaka ukuthi exolise kuye for ukuthi sikwazi ukuqhubeka kahle mhlawumbe okunye ke bese siconsider ke naye uMax lapha phezulu ukuthi naye phefumula. Oh okay ngoba sengizwile ukuthi mina ngafaka igama lika King Bhaka la elingangeni khona ngenxa yokuthi mina angimazi phela ukuthi ubani umuntu ongakanani futhi ngokuthi ngifake igama lakhe sengenza ulive ngingakwazi ukuphelele ngayo ngiyaxolisa ngalokho. Ngiyaxolela Tamara khuluma Max lapho sengidlulile kuwena Tamara ngiyaxolela yabo ba usophophuziti mhlawumbe uyafika ubuya emsebenzini usungahamba mntanami uyokwenza ufuna ukuyenza ngizinto ezinhle kabi ufuna izinto ngiyaxolela Max khuluma nalo dadewethu nezingane zabo ngeke imnikezele ngaphela inyuka khohlwa ngamane ngawufaka kwalo hotel mnike King mnikeke egameni lokuthi uprovile ukuthi abukho ubufakazi obuthinta yena mayelana namakhadi ka5,000 saya lapha awuthi naphi ngiyangena manje uzoconfirma ngalo umyezi ukuthi uyayithola yini izokhokha manje wafa myeza imali siyabongela ndoda ngikhokhela ukuthi bese ngimzonda cishe ngadila naye ngoba kuthiwa igama lami lingene ku5K bese mina bese ngithi ngiyodila nomyeza ngiyaphuqa mamanga bese ngiyitshela ithi lenyoni ngidwela amasimba ngiyodila nawo ngendlela yami engidila ngayo nomuntu nje yokuthi mangidila naye ngokwasedamini yabo bese ngiyodila naye uMax akatholanga lutho naye akafuni ukukhuluma la anginikezi mina abantu ababethukotha nje wethu la angisebenzi ngalawo lapha engicela ukubingelela bafowethu noma ngishawa inetwork nje ngiyafisa ukukhuluma
inkinga yi-network, ngishawa i-network